Ekuwephara. Uzobeka nini mfethu abafazi babantu? Noma ufuna ukubona ukuze ubone ngelumbu mhlawumbe ukuze ubone ukuthi hayi abantu abafuni nabafazi baba kuhlaleke abafazini babantu. Ukuthi bamnandi nabo manje. Marazi kodwa hayi nokhululeka ngizobayeka. Hayi zobayeka mfana. Bekusathi operate phela ke bawuze marazi. Ngisabathi. Kodwa hayi marazi ayikhululeka. Hawu. Usasho kanjani? Yazi wangikhumbuza. Awufonele jongo leli. Hawu wangikhumbuza marazi yazi wasiza. Mfowethu ngikhuluma noKiza ngithi la umyeni kaZanele. Uyena nkabi yami. Imali ngikhuluma nobani mina? Bafu buka-ke mfowethu. Yabona ukhuluma noPhara mfowethu. Buka-ke nkabi yami. Lana mfowethu nginenkinga mfowethu. Angazi noma mfowethu usuke uqwashile ebusuku noma kusuke kwenzekile. Kodwa mfowethu bengisacela bandla mfowethu uyeke mfowethu ukufonela uZanele ebusuku. Hawu mama umfonela mfowethu uvusa nami phela manje. Yebo leyo ngoba mawulo ugcina kuvuka mina mfowethu mina ongenacala ayibona lento engishona. Hayi bophara. Siyazi mfowethu ukuthi uZanele mfowethu umakoti wakho. Uyayibona lento engishona. Siyazi futhi nawe ukuthi ungena night shift emsebenzini mfowethu ayikho inkinga alikho necala futhi lapho. Kodwa futhi awuye kuloku umfonela mfowethu. Hayi. Ugcina kuvuka mina mfowethu ungenzanga lutho. Mishane. Nali ibhadi liyamphela. Nkabi yami akulona-ke ibhadi leli. Akulona nje ibhadi leli. Umyalezo nje lo obhekene nawe ngqo. Ngicela mfowethu uyeke ukufonela uZanele ebusuku. Ngiyakucela mfowethu, ngiyakucela. Phara usuyahlanya.